Azi yakhala la semsebenzini. Ya sithi-ke asintshene ukuthi kahle kahle nje awukwazi ukuthi ungathi ungcono usakwazi ukucasikela omunye umuntu. Awukwazi usahluleka ukusiza omunye umuntu bese uthi ungcono. Haya hawu unganamoto ungenamuzi ngcono ngani? Hawu kahle wena kahle awukwazi nje ukuthi ungcono nje usahluleka ukusiza omunye umuntu. Uyondliwa nowondliwa awuhloniphi nanokuhlonipha. Hayi siyabazi thina abantu abangcono awukwazi ukuthi ungcono ngani usabona omunye umuntu usabona ububi bomunye umuntu ubuhlambalaze nje bese uthi ungcono. Ngempela sehlukene impela akekho umuntu khona idudla khona umfishane khona umude khona isilende khona omncane khona okhanyayo khona umnyama sehlukene khona induna khona fresh khona nayiswapha khona namahitsi manje ungathini hlukene ngempela hlukene manje nje akekho umuntu ongcono akekho ngcono impela sengamane uhambe amaholiday awafani nemisebenzi sisebenza ayifani manje ungcono kanjani uhamba uyitshela ukuthi ungcono wena ngani hayi ukudlala ngathi hayi asisebenze siqhubeke nesipana yikho le sisebenza imali kodwa ekugcineni kwakhona hayi